Stop. Lalela kule video, listen to the video, stop scoring. Ngikuphathele indaba engashintsha impilo yakho mzalwane waThixo. Ngikuphathele indaba engakushintsha. Ngikuphathele indaba emnandi. Ngikuphathele indaba ongayijabulela mzalwane wami. Impilo yakho ifana nesihlahla esinesithelo nameva, kodwa before udlule uye kwisithelo kufanele uqale kulameva lawo. Kufana nempilo yakho-ke mzalwane, kufanele ukhiphe la meva lawo ukuze uvune lezi iy'thelo. Kufana nempilo yakho mzalwane, uyazi impilo yakho uthola ukuthi kunezitha ezikuwena ezenza abangani bakho mzalwane. Uyazi uthola ukuthi kunezitha ezisondele kuwe kodwa ungazi, ngoba phela isitha siyakusondeza eduze ungazi ukuthi siyakusondeza. Mzalwane, kunesitha esiseduze kwakho okufanele usikhiphe. Kunabantu okufanele uqhele kubo ukuze impilo yakho iqhube, ukuze uphumelele. Kunabanye-ke abathi we-Leon, mina abantu-ke abazothi we-Leon, kunabantu abazothi we-Leon mina nginguMhlabelelo Wendumiso, we-Leon mina ngumuntu oculayo, mina we-Leon ngiyaphefoma kodwa abantu abangimeme, we-Leon ngingumuntu onje kanje kanje kanje. Namhlanje kunabantu okufanele bakukhiphe eduze kwakho ukuze impilo yakho iqhube mzalwane. Namhlanje-ke ikona engiphathele khona bazalwane. Ningakhohlwa ukushare this video, like this video. Ngiyacela nikhomente bazalwane, ama-comments and means a lot to me. Okunye-ke bazalwane, ama-post engiwasend, I hope you saw them. I am now an official performer. Lalela uma ngabe unomcimbi, lalela uma ngabe unento enhle odinga u-MC noma uMhlabelelo Wendumiso, lalela ngiyakwazi ukucula zonke lezi ey'khalisayo nalezi ey'dansisayo mzalwane. Ngiyacocisa, ngiyathomoyisisa bazalwane. Mema nje mina into ofanele ube nayo nje ukuthi ube khona la eDurban. Kufanele nje uma ukuthi wena uzobuza ukuthi kwenzakalani, you just need imali yokugibela, khona ngikwazi ukugibela ngize kuwena. Ngidinga-ke nama-drinks kanjalo, angidingi okuningi mzalwane, just only cheap things. Angibizi, lalela, type and share this video, ungilike-le yona bese uyangikhomentela. God bless, love you.